Nina bezulu edumeni ngahlomanga kwakhangela amankengane indaba ze1 KZN TV nifundele uphilano wakacebe khulu okwamzimba umntwana uyakhuleka sanibona. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Kuphenywa ngokuhlukunyezwa kwabantwana eyabalimi yameseka owezolimo omusha kanti kubhungwe ngekagesi nezinye eThekwini. Sanemukelene nabakambomboshwa omnyama kwindaba zethu ze1 KZN TV. Sekuqaliswe uphenyo oluphuthuma ngeinsolo zesikhungo esigcina abantwana abangenabani ABH Children's Home esendaweni yaseChartworth eThekwini KwaZulu-Natal kulandela kokusabalala kweinsolo zokuhlukunyezwa abantwana kusona lesi sikhungo. Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni KwaZulu-Natal usezwakalise ukuphoxeka ngokuphucuka kweinsolo zezenzo zokuhlukunyezwa kwabantwana esikhungweni esigcina izingane eChartworth eThekwini. Nezinto ezenzekile einyathela amalungelo abantwana njengokuthi bebepanishwa ngokushawa izinto ezifana nalezo, kodwa ke intervention enkulu yenzekile sahlangana no child care ukulungisa abantwana ngokomqondo. Lokho ke kuyaqhubeka, kodwa njenge department namhlanje ngicelela uHOD wethu ukuthi asiholele uphenyo oluzoba emasontweni amathathu sonicela sizonazisa ngesiktholayo ukuthi kuphi esiktholayo, kodwa noma kunjalo akumile ngoba nayo indawo sekukhona eseyikwenzile ukuthi labo abasolekalayo bathi ukuqheliswa la kwi-institution ukuze ke sibuye sesazi kahle ngokwenzekile. Kodwa ngiyathanda ukusho ukuthi njengomuntu ohamba phambili ukubheka amalungelo abantwana kulesifundazwe kuyasiphoxa kakhulu izenzo ezifana nalezi ngoba abantwana abahlukumezekile emakhaya nakulama facilities abasuka kuwo abalethela, so la ila kumele bathole khona imfudumalo nokwamukeleka. So mase bephinde futhi bahlukunyezwa siphoxekile kakhulu njengomnyango, kodwa siyathemba ukuthi ireport mayiphuma sizokwazi ukwenza kahle consequence management ukuya phambili. Imbiko evelayo ithi ke kunabasebenzi balesikhungo ababehlukumeza izingane ezigcinwe kulesikhungo ngokuzipanisha ngokuzishaya ngamathawula amanzi uma zonile nokunye. Njengamanje siqalile ukukhuluma nabantwana and ama social workers ethu osonhlala kahle bakubona kubalekile ukuthi kuqala ba create indawo eright ngoba abantwana laba esikhuluma ngabo ukuthi bakwazi ukukhuluma bavuleleke ngokuphelele, but also kunabantwana abangekho njengoba kunama holidays abayibacele ukuvakasha abalinganiselwa ku21, so sizobalinda nabo bangene kulolu hlelo lokubuzwa imibuzo ukuze sikwazi ukuthola nabo ke bese sinika inombolo ekuyiyona yona. Ngokukhuluma kwethu ke nemanagement myself njengo MEC ngikuvezile kakhulu ukuthi kuyasiphoxa ukuthi kuze kwafika isikhathi esithile lezi ndaba bona njenge institution bengazazi bekufanele ngabe bayayibona ngoba sihamba njalo la kuhlala khona abantwana labalala khona labafunda khona. Makuthiwa sekunesikhathi kuqhubeka nginenkolelo enkulu ukuthi kufanele ngabe khona umuntu oke wakubona noma wakupick up kungaze kufike kuleli zinga kufike kulona. Iziko lezindaba lithole ukuthi lesikhungo siqale ukuthola izikhalo ngenyanga uApril kubeke sekuba nophenyo lwangaphakathi, kanti ngenyanga uMay kunabasebenzi abane abamiswa emsebenzini kwavulwa kwenamacala emaphoyiseni. In terms of the steps that we took, we suspended immediately the day that we became aware of it. Okay, disciplinary action was taken. They were dismissed. So the first priority for us was the protection of the children. The moment we heard about it, those people were removed. They're no longer in our employ. Okay, criminal charges have been laid at SAPS. They've come here and they're taking statements from the children. And because it's holidays, there are some kids not here, so that process is carrying on. Indabeni ze1 KZN TV kubikunto mkhona mvubu ngeseThekwini. Umengameli wenhlangano yabalimi bakamobe South African Farmers Development Association isafda ngamafuphu siyabonga Madlala utho kwamanje bayakwemukela ukuqoka kaJohn Stene Hazen njengongqongqoshe omusha womnyango wezolimo kuleli. Uhlokohloko uthi kodwa bazobheka ukuthi ukusebenza kwakhe akuphazamisa yini inhlelo zabalimi. Ukusho lo ngesikhathi kabalimi bakamobe beqhubha umkhankaso wokuqhinqa ngaphandle kwamahhovisi enhlangano iCane Growers Association esempangeni. Abalimi bakamoba ngaphansi kwenhlangano iSAFDA kwisifundazwe sonkana baqhubeka komkhankaso wokuqhenqa ngaphandle kwamahhovisi enhlangano yabalimi abamhlophe kuyiCane Growers bezokalisa kaungenami kwabo ngesenzo salenhlangano sokufuna ke ukumisa noma ukuqeda ngemali
esiza abalimi abamnyama. Lokhu-ke kwandulela ukukhukhulela ngoqo wemashi abazoba nayo. Lamalungu-ke achaza ngosizo ababhekene nalo. Ngenkathi siwufoma siwuhlanganisa uSAFTA enye yeyidingo nqangi leyayilolwa abalimi ukuthi iningi imhlomulo abalimi bethu abamnyama abangayitholi okufuze ngabe bayithola. Sanele sangena embonini siwuSAFTA sakuthola lokho esasikulwela sasikufuna. Manje uKen Growers le mali lena usizo oluqondene nabalimi abamnyama. Manje lenhlangano yabalimi abamhlophe ihlongoza ukuma endleleni yomsebenzi omngako osuwenziwa uSAFTA wokukhipha abalimi bethu abamnyama enhluphekweni, endlaleni, encindezelweni. Ukuhlongozwa kumisa kwale mali-ke bakuvezile ukuthi kuzoba nomthelelo ongemuhle njengoba labalimi bekwazi ukuziphilisa bona bephilise nemindeni yabo. Siyahamba sivusa wonke amafusa alele ngenxa yokuthi siyabona ukuthi hayi ikhona imali la embonini yakashukela. So sithi ke uKen Growers akayeke ukucindezela abalimi abamnyama. Le mali sinikeze uhulumeni wethu ukuthi asiqhubeke sisebenze isikhuthazo kuthina. Siwomama siphethe imindeni. Abantwana bethu bayaphila ngale mali le. Laba-ke basabise ngokuthi uma izikhalazo zabo zingalalelwa bazokumisa nse ukusebenza kuyo yonke imishini kashukela. Kukhulu ukusina kuyeza. Sibheke osuku nolukhulu. La siyovala imboni nganyakazi lutho. Abangakubukeli kude abantu lokho esikwenza la. Bangalokuthi bakubukele kwasasa uqobo. Angakubukeli kude lokho kwenzakala. Sizovala imboni unganyakazi lutho. Nemshini ingakubukeli kude lokho kwenzakala. Ababakhuze ngoba babathintela inyosi ihle lemgodini. Sizovala kwamshini. Sizovala yabona nje kubhizi manje kunegotiatewa ukukhuphula kwamaholo abasebenzi bemshini. Sizongenela lapha nathi sojoyina lapha. Sivala imshini. Ungangeni lutho ungangeni moba kungaphumi lutho. Labalimi bakhala ngenhlangano yabalimi bakamoba abamhlophe iKen Growers kanti ngesonto umengameli wakuleli uzomemezela uJohnston Hazen njengongqongqoshe omusha womnyango wezolimo. Uhlalo walenhlangano iSAFTA uSiyabonga Madlala uthi-ke yize noma bebhekene nezinselele eziningi kodwa-ke bayakwamukela ukuqoka kukaJohnston Hazen angeke-ke bagxeke kodwa-ke bazobheka ukusebenza kwakhe ukuthi usebenza kanjani kuyima kuba nento abayiphawulayo. Ukukhethwa kangqongqoshe uSiyan Hazen asifuni njengoSAFTA ukusheshe simahlulele. Sithemba ukuthi uzofuneka naye asebenze ngokwemiqathango ebekiwe vele kahulumeni ukuthi kufuneka kuthuthukiswe abalimi abamnyama. Uma ke waqala wabasendleleni yalokho ke naye somlandela naye. Kodwa sizofuna ukumeseka kuqala sibone ukuthi ngempela uzosebenza yini. Kodwa ke lokhu makungenza abamhlophe bese beba nemsila baqale phansi ama racist tendencies ngoba sisoluthi nakho lokunomthelo ukubona ukuthi babona ukuthi kukhona uhulumeni ukwenye ungqongqoshe omhlophe sebeyedelela abelungu. Kodwa sizokuqondisa lokho ngoba i-revolution isuka from the ground up. Thina soyibamba from the ground up. Yesivuma. Lezi izindaba zo1KZN TV nginguSamguthiswe Nqulunga ngisempangeni. Udingidwa ngamaqhinga namaso ukubhekana nezinkinga zakamandla kagesi uguquguquka kwesimo sezulu ukwentuleka kwamanzi kanye nokudla nokunye ngesikhathi ke kuqhubeka ingqungquthela ehlanganiso solwazi izincithe emchopho zasemazweni ahlukene kanye nohulumeni wesifundazwe kwaZulu-Natal. Le ngqungquthela kehlelwa ngokubambisana nesikhungo semfundo ephakeme iMangosuthu University of Technology kanye nesikhungo sezolimo nobuchwepheshe saseMelika. Ukuguquguquka kwesimo sezulu ngezinye zezinto echazwe njengeyinkinga enkulu ebhekene neningi lamazwe. Lokhu kuvele ngesikhathi kuqhubeka ingqungquthela edingida ngokuphela kwamandla kagesi, ukushoda kokudla, amanzi kanye nomthelela wokuguquguquka kwesimo sezulu. To reduce our vulnerability, Sierra Leone has mainstreamed green growth in its development process, as evidenced in our medium-term National Development Plan 2024 to 2030. Food and water are critical to our very existence, but we are facing an unprecedented biodiversity crisis that increases food and water insecurity across the planet, even as the global population is set to increase from 8 billion to 9.7 billion, according to a recent UN report.
Ukubhunga ngodaba lokuguquka kwesimo sezulu kuza-ke ngesikhathi lapho imiphakathi efana neyasothungathi isayikhotha amanxeba ngenxa yokukhahlanyezwa isimo sezulu esingesihle. Imiphakathi yamakhosi iyona ezisulu kakhulu njengoba sibonile ngoJune 3 iphepho nesishingishane esenza omkhulu umonakalo. Ngakho-ke ngokubambisana namakhosi nangokubambisana nalabo ochwepheshe abalapha sizokwazi ukuthi siqhamuke nezinhlelo ezizokwazi ukuthi ivikele abantu emakhaya nanokuthi zibaxwayise zibaqwashise ngeingozi ezikhona njengoba sibona ukuguquka kwesimo sezulu sekuyinto ehlale yenzeka. Le ngqungquthela yinsuku ezine ibanjwe ngokuhlanganyela isikhungo semfundo ephakeme iMUT kanye-ke nesasezweni i-United States kungokuqala ukuba ibanjelwe ezweni elise-Afrika yize isineminyaka engaphezu kwe-15 isingathwa emazweni ahlukene. Abe-MUT bavezeke ukuthi bafisa ukusungula isikhungo esohlanganisa wonke amanyuvesi sibhekane nalezi inkinga. Ultimately, we want to establish a center of excellence eMangosuthu that will focus on energy, water, food, and climate. Lapho sizobambisana khona namanye ama-universities, sister universities from South Africa, even abroad or at global level, ukuthi siqhubeke ngokuthi senze ucwaningo siqhamuke nesombululo ezokwazi ukuthi silekelele sixazulule inkinga esibhekene naso. Abafundi baveze ukuthokozela ukuba ingxenye yalolu hlelo. Ngoba sengichitha isikhathi lana, I have learned that ama-solar panels lawa could really help with lack of electricity and without producing carbon emissions, like that could increase to greenhouse gases in the earth and also increase the global warming. And also the use of solar panels could lead us to not wasting our coal, those because siyazi ukuthi coal ayiyona i-renewable resource. Ey'ndabeni ze-1 KZN TV kubikuntomkhona Mvubu ngesethekwini. Kuphazamisekile ukusebenza kwezinkantolo ngenxa okungabikho kagesi engxenyeni yedolobha eMgungundlovu eliyinhloko-dolobha yesifundazwe KwaZulu-Natal. Amalungu eqembu lomkhonto wesizwe bephume ngomningi bawo ezothamela icala elibhekene nesisebenzi senhlangano i-IEC esisolwa ngokwephula kumthetho olawula ukhetho ukuthi-ke awuhambi namaphepha okuvotisa ngaphandle kokuphekezelwa ngamaphoyisa. Leli cala bekulindwe luba-ke liqhubeka-ke namuhla kepha kwaphazamisa ukungabikho kukagesi. Iqembu lomkhonto wesizwe lithi ukungahlali kwecala kubaphatha kabi ngoba sebejahe kufikwe kumbongo walo. Yes, kuyasiphazamisa njengobona amalunga ethu omkhonto wesizwe besithe awangezi ngobuningi bawo ngenxa yokuthi ayawuthanda umkhonto, ayabuthanda ubulungiswa, ayafuna kwenzeka ubulungiswa. Asiphikisile siyabaholi kuleso sinqumo sethu athi afuna ukuzozwela ngoba ane-interest enkulu kuleli cala. Futhi siyaqonda leli cala liyinjini nomongo wako konke imigilingwane eyenziwa u-IEC ngosuku lokhetho. So ngaleyo ndlela ke sifuna ukusho ukuthi siphatheke kabi kakhulu noma salindele ukuthi mhlambe sinikezwe i-date ukuthi eyiphi date elizothi malihlehle yona. Kodwa lokho kuchaza ukuthi ubulungiswa buxhomeke kakhulu ezenzweni ezenziwa uhulumeni okhona ezinenhlese enkulu yenkohlakalo ngoba ungabukhona kwagesi nokuhlehla kwecala kuphazamisa ubulungiswa lokho kuyisenzo senkohlakalo ngokwayo. Ungcobo uthi udaba lwagesi lusho lukhulu futhi luyinhlekelele ikakhulukazi uma sekuphazamiseka nezinkantolo. Kuyadabukisa kakhulu indaba yagesi iyasitshela lento ukuthi ilizwe lethu selifike la liku-state of collapse. Asikwazi ukuthi izinkantolo ezi-arm of the state zingangekwazi uku-execute ama-duties azo ngenxa kagesi. Ugesi-ke siyazi ukuthi bawubiza ukuthi national crisis kodwa sinenkolelo ukuthi iyinto eyakhiwe njengamabomu yibo bonke labantu asebevela manje ngaphansi kwalento abathi GNU ngoba siyabona amalahle ayaphuma eRichards Bay aswazi ayakwamapha amazwe kodwa sina ngalana sizithola sinocimicimi njalo. So uhulumeni okhona uhulumeni ongabakhathalele abantu belizwe ongakhathalele ngisho umthetho welizwe ukuthi izakhiwo zomthetho zingangakwazi ukufunctiona ngenxa yongabukhona kwagesi. Uthi okuxakayo ukuthi u-IEC uyaphi enkantolo ekubeni isebenzisa axoshwe emsebenzini. Uyena o-district manager waka-IEC ubaba uMdadana wayekhona ezoseka
umsolwa lo obekwe icala. Okusixakayo ukuthi ngosuku lokhetho babiza i-special PLC meeting bamxosha on the spot. Manje umdadane uzomseka njenganobani ngoba kaseyena umsebenzi waka-IEC. Manje lonto ke ifuna ukusitshela ukuthi lo accused lo okhona ome phambi kwenkantolo manje wayesebenzisana ne-office lonke makusuka umphathi we-office ezomseka phambi kwenkantolo ngoba kaseyena umsebenzi wakhe ngokwazi kwethu. uMasipala uMsunduzi uqinisekisile ukuphazamiseka kwagesi. Ukunqamuka kuthinta izindawo ezimbalwa ezibalulekile ekuhlanganisa kuzo amahhovisi kamasipala, ihhovisi lenkantolo enkulu yedolobha ephakeme, umtapo wolwazi. Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Ayanda Dube eMgungundlovu. Ake siyetolene nebeselo sobuye sibuye futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze-1KZN TV nazo kwizona ehamba phambili. Kuphenywa ngokuhlukunyezwa kwabantwana eyabalimi yameseka owezolimo omusha kanti kubhungwe ngekagesi nezinye eThekwini. Uhlalo omusha webhodi lenhlangano Enterprise iLembe uNkosenhle Mngadi uthi ungena kwabo namanye amalungu ayisithupha bazimisela ukufinyelela kuzona zonke indawo engaphansi kwalesi sifunde senyakatho nesifundazwe uqinisekisa ukuthi umnotho uyakhula kanjalo nosomabhizinisi bendawo bayakuthola ukwesekwa. Umngadi ukusho lokhu kwingxoxo ekhethekela benawo neziko leindaba eThekwini KwaZulu-Natal. Ngibonga kakhulu umsakazi, ngiyabonga nakubalaleli bonke abalaleli emakhaya. Siyabonga ukuthi iLembe likwazi ukuthi lisinikeze le role lisinikeze yona njengeboard entsha ukuthi sikwazi ukuthi silekelele abantu abasha kakhulukazi abantu besifazane nabaphila nokukhubazeka ukuthi bakwazi ukungena embonini yezosomabhizinisi bakwazi ukuhlomula kuyona. Siyazi ukuthi indawo yeLembe iyisenta noma iphakathi nendawo phakathi kwamahubs amabili yiTheku kanye neRichards Bay enekusasa elihle kakhulu ngezokukhuliswa komnotho jikelele KwaZulu-Natal. Kanti ngifisa ke sibheke Enterprise iLembe isendaweni la okuyiLembe district bese kuthi kube khona omasipala bangaphansi singabala iKwaDukuza, iNdwedwe, iMandeni, uMaphumulo. Kuzona zonke lezi indawo ingaba abantu bayaqonda yini ukuba khona kwayo lenhlangano? Ngicabanga ukuthi abantu abaningi abasha baqonda ukuba khona kwayo lenhlangano izamile kakhulu iagency eminyakeni edlule ngaphansi kweleadership yamaboard adlule ukuthi ikwazi ukuthi ifinyelele endaweni ezihlukene ngokwama outreach programs ayo ukuze bakwazi ukuthi abantu abasha bakwazi ukuhlomula kuyona nabantu nje jikelele abakhona ekuhlaleni kakhulukazi kuma LMs la okade wabala ama local municipalities okade wabala ekuyindwedwe uMaphumulo neMandeni kanye neKwaDukuza. Ngiyacabanga ukuthi baningi abantu abasha baziyo ngeagency kodwa ngicabanga ukuthi inselele enkulu njengamanje ukuthi siqinisekise thina esikhona njengamanje ukuthi wonke umuntu okhona ngaphansi kwedistrict yeLembe akazi ukuthi iagency yenzana nokuthi agency ngabalekelela ngani. Kumsebenzi wethu omkhulu ukuthi siyipromote iye kubantu so that ikwazi ukuthi ibalekelele bakwazi ukushintsha impilo zabo zibe ngcono. Yiziphi izinto lezi ongathi wena osuzazi esezenzakalile ukusizakala kwabantu abasha nabantu abakhona ngaphansi kweLembe? Okokuqala nje mhlambe okuhle ukuthi umuntu une-experience enzulu ekube khonene kulezi zinhlaka ekuthiwa amabhodi. Ngicabanga ukuthi for the past 10 years bengibase inhlakeni ehlukahlukene even namanje kukhona inhlaka ekhona engikuzona okukhomba ukuthi ke amava lawe ngiwaphethe azokwazi ukuthi alekelele ekuthenini le agency ibe yi-agency ezokwazi ukuthi yenze impilo zabantu beLembe zibe ngcono. Kodwa ngiyacabanga futhi ukuthi izinhlelo esinazo ezihlukahlukene zikhona kakhulukazi ekuthuthukiseni umnotho we-district yeLembe ukuze abantu bakithi bakwazi ukuqasheka nabantu bakithi futhi bakwazi ukukhulisa amabhizinisi abo. But sinazo ke inhlelo zokuthi sikwazi ukunxenxa abantu laba ekuthiwa ama-investors noma abantu laba ekuthiwa abatshala izimali ukuthi bakwazi ukuzotshala izimali la kwi-district yeLembe ukuze sikwazi ukuthi sikhande izimboni ezokwazi ukuqasha abantu bakithi kodwa futhi nabantu bakithi bakwazi ukuhlomula kuzona ngamathuba ahlukahlukene ngaba amathuba lawa okwakha ingqalazizinda okuyi-construction noma yimaphi amanye amathuba okusupplya lokho yobe kwenziwa ngaleso sikhathi. So sithi sivulela lawo mathuba kubantu bakithi ukuze abantu bakithi bakwazi ukuhlomula kumnotho wabo ongowabo njengabantu besifunda seLembe. Ngadi siyabonga ngesikhathi sakho. Siyabonga kakhulu umsakazi.
Kosenhle Mngadi ongosihlalo omusha we-agent ebizwa nge-Enterprise Ilembe uyachaza ukuthi ziningi izinto abafisa ukuthi zenzeke kakhulukazi ukuthuthukisa umnotho osomabhizinisi nokubaxhasa ngazo zonke izinto ukuze kuzokwazi ukufukulwa umnotho wakusona lesi sifunda. Ngotebogo Sibisi eThekwini. Lo bambe njengomeya kumasipala wesifunda iKingcetshwa uSikhumbuzo Dlamini uphenduliso lokunwetshwa komklamo wamanzi Sogeja's Water Scheme endaweni seNtongoye kwaSokhulu nokumklamo ozodlaka imali elinganisela ngaphezulu kwegidi ezintathu zamarandi. Sibalukhulu uthi lokho kuyindlela yokuqinisekisa ukuthi umphakathi uthola amanzi ngendlela efanele. Indawo yakwaSokhulu ingenyeke izindawo ebhekene nenkinga yokushoda kwamanzi ngaphansi kwesifunda saseKingcetshwa. Ungenelela ke kulokhu nokubhekana nesitselelo yokushoda kwamanzi kule ndawo lo masipala ke uphendule isoyi lokwakhiwa kweskimu samanzi iSogeja's Water Scheme nezolekelela ukuthi abantu bakule ndawo bahlinzekwe ngamanzi. Sizokwenza ke iSogeja's Water Scheme extension sizovimba ke lapha isiphethu ezokwazi ukuthi siqoqa amanzi sihambisa amanzi emphakathini. Sisalinde iproject enkulu ke ezokwenziwa phela ngoba iphethu nalokho esikwenza amabhoholi ngokuthi abantu baye becosha amanzi ngendlela eyiyo. Sikuqonda kahle ukuthi isiphethu malingana izulu siyaphela kanjani ebhoholi uma lingasana izulu iwater table iba ngaphansi ingabe sakwazi umunceka amanzi. Kodwa ke sinazo inhlelo ezisho ukuthi amanzi amakhulu azotholakala usuku nosuku azoba ngakanazi. Lapha sizohlinzeka nje imindeni la sesikhona njengamanje engaphezulu kwama46 imindeni ezocosha amanzi ngamapayipi ngoba sothi mase sikhanda package plant bese sidonsa amapayipi ke engena emakhaya bese kuba nama stand pipe la imphakathi izofika khona ikhe khona amanzi. Kanjalo nangaliya eMthwane senze into efanayo khona ke somba ibhoholi eMthwane lapha sovimba isiphethu. Lo mklamo uzodlaka isigidi esingaphezulu dlana kancane kwesigidi esi3 kanti ke imizi ezokwazi ukuthi ithola amanzi ingama46 nokuzonciphisa ke isibalo noma umthamo wabantu abangenawo amanzi. Sokwenza isiqiniseko sokuthi amanzi ayacosha nje basithi ama package plant nje ukuthi siyavimba amanzi esiphethweni bese siwafaka emathenkini ireservoir lapha nje sokhanda ithanga bese siyalikhuphula i-steel tank liye phezulu. Mayiphantsha amanzi noma iphethu swaphampa swafaka phezulu ethangweni bese ahlaka ngamapayipi ashone emakhayeni. Ngale yakubhoholi nakhona senza into efanayo sokhuphula o10 kilolitha ababili baphakama baye phezulu bese phampa engine phampa amanzi phansi wasa phezulu bese ehla esehamba ngamapayipi afike khona usuku nosuku sebezowathola usuku nosuku. Ama water tankers lana ama truck bese bahambisela ngawo azothi ukuncipha ngoba amanzi bezowathola usuku nosuku nje ebusuku bawathola. Kanti ke lokhu kuyisiqalo njengoba ke imeya izophinde idlulele nakwezinye indawo omasipala abakhele lesi sifunda. Lezi ke izindaba z1KZN TV nginguSamkeliso Nqulunga ngikwaSokhulu. Yize noma uJacob Zuma esengumholi weqembu lomkhonto wesizwe phathele nezinyanga eziyisithupha kuphela lasungulwa kodwa iqembu ake yalohola ngaphambili neANC lithi izoqhubeka phambili nokumqondisa igwegwe. Leli iqembu lithumelele umsholozi incwadi elimazisa ukuthi isigcawu sokumqondisa ubugwegwe sizohlala ngomhla zili-17 kuyona lenyanga. Umnumzana uJacob Zuma waphumela ubala wamemezela iqembu azolivotela umkhonto wesizwe ngoZibandlela nyakenye owedlule. Wathi ngeke sathiseka iqembu ANC ikhala ngokuthi kalisakwenzi ilithunywe ngabantu. Ngesikhathi enza lesi simemezelo abaningi bebengakazi ukuthi uzogcina esengumholi wayo umkhonto wesizwe. Iqembu leANC lakuveza ukuthi lokhu kwenziwe uJacob Zuma ebesayiqembu layo kuphambene nomthetho ngakho ke uzobhekana nokuqondiswa izigwegwe ngaphakathi eqenjini njengoba namanje eseyilungu layo. Kanti ke lesi sigcawu sahlehliswa ngenxa yokuthi bekusaqhubeka imikhankaso yokhetho. Kanti unobhala jikelele weANC umnumzana uFikile Mbalula wakuveza ukuthi ngeke bamnyeke uZuma bazomqondisa ubugwegwe ngokukhankasela elinye iqembu. Agcinise umholi walo ngoba uphula imigomo yenhlangano. Incwadi ethunyelwe umnumzana uJacob Zuma esabalele ezinkundleni zokuxhumana iveze ukuthi isigcawu sokumqondisa ubugwegwe sizokwenziwa ngohlelo lwezobuchwepheshe besimanje. Kanti ke leli qembu umkhonto wesizwe
lidonsise kanzima okhethweni langoNhlaba KwaZulu-Natal. Leli qembu lehlule iANC layikhipha emandleni lathola izihlalo ezingu-37 ePhalamende laba nezihlalo ezingu-58. Kanti umnumzana uJacob Zuma ubengahloniza ukuveza ukuthi ufuna ukulungisa iANC ngokuthi ayibuyise ngoba ubeyithatha njengelahlekile, kanti uchithana nobuholi bukamongameli wayo umnumzane uCyril Ramaphosa. Kanti ke leli qembu belichitha ngisho yokuxoxa ekahulumeni wobumbano neANC uma engakhishwa uRamaphosa emandleni. Kanti ke uMbalula wathi bafuna ukulandela yonke imigomo yenhlangano ngaphambi kokuthatha izinyathelo ngomnumzane uJacob Zuma. Ezindabeni ze1 KZN TV Channel 261 ngingumabongi Mhlongo ngise-Richards Bay. Ake siphinde futhi siyetolweni nebeselo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi nina beselo kuyindaba zethu ze1 KZN TV nazo kuzona ehamba phambili. Kuphenywa ngokuhlukunyezwa kwabantwana eyabalimi yameseka owezolimo omusha. Kanti kubhungwe ngekagesi nezinye eThekwini. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli u-18.40 kuyidola laseMelika libe ngu-19.75 ku-euro yase-Europe, libe ngu-23.25 kupondo waseBrithani. Intengo yegolide yona ingu-$2,330.04 ounce, ukuthi intengo yalo ngahluziwe yona ibe ngu-$86.60 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Sekusabalala imibiko ukuthi liyaqhabuka igoda lokusebenzisana phakathi komqeqeshi weMamelodi Sundowns uRulani Mkwena naleli qembu ngenqungezwano nomqondisi kuleli qembu Fleming Ngebheke. Ngokusho koSibhinca Makhasana, uMkwena neSundowns baseyingxoxweni mayelana nokwehlukana yize singakaphumi isinqumo, kodwa amakhulu amathuba okuthi ke kwehlukana. Kube ukuthi uMkwena ubengekho komkhulu laleli qembu namuhla ekseni ngesikhathi ke Sundowns ibuye ukuzoqala amalungiselelo esizini entsha. Thiwa kumanqoba mnqethi kuyena ozobamba izintambo ngesikhathi iqembu lisathungatha ozovala ke isikhala sikaMkwena onqobe ke isicoco seligi nese-Africa Football League ngesizini edlule. Ubheke ujoyine ke Sundowns ngo-2022 ngesikhathi uMkwena eyinhloko yabaqeqeshi ngokubambisana nomanqoba mnqethi. uMkwena beseqede ke isizini kuphela enkontilekeni yeminyaka emine anayo. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina benyathe emnyama kandaba ejame ngomkhonto ophezulu komzimvubu amamponda isaba ukwehlelo kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithe ixabene. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.